Yebo mfowethu, saqhubeka uMashabisi usachaza ngalezi zigubhu zakho oyibonayo, uyayibona asigcwali umuthi lezi, kuba ziyimpunywana ezimbalwa ngoba zisuka zenzela ukuthi uphile. Nasi isigubhu mfowethu seyinhlanga zakho zophondo, isigubhu sakho lesi, kodwa ngeke unike isigubhu sinje, awuyena umfundisi wena, usebenza ukudayisa, usebenza ngesitolo, usebenza akunaso isigubhu esiconsa igazi. Nasi esami isigubhu ekuzothi sithathe, zokunikeza umuthi waso ufike usule ngaso zigcabe kuwena. Lo msebenzi njalo kuthiwa khona izisebenzi, wena uzophatha lo msebenzi noma ngabe awukho isithunzi sakho sihlezi kulo msebenzi. Nasi mfowethu, ekuseni ngo-6 ufike usenze isigubhu. Kule nsiza ezoba kunikeza ufike uyisebenzise esitolo sakho. Isitolo sakho sibe nebhizinisi abantu abaningi, singanganywa amasela. Abanye abawubaba bayatshontshelwa. Uthola isitolo esiqodiwe sigcwele kodwa imali akayingeni. Okunye lokho mfowethu, nalokho engizobe ngikuchaze, ungena esitolo somuntu usiqashe ungazi ukuthi wenzani phakathi. Uyayizwa leyo ndaba? Umsebenzi awusebenzeki, awuyi phambili, imali iyaphela, iy'mpahla ziyaphela kodwa imali kayikho. Mfowethu konke lokho ngiyakwenza, ngiyakusiza kulungise lokho. Ngoba kunenkinga ekuyenzeka, uthola ukuthi lo muntu kunendlela ebesebenzayo ebingekho emthethweni. Kodwa ukuthi ebedinga imali, ebezigcina esebenza. Lesi kuzosithola lesi. Sebenza ngawe ngesithunzi sakho, Nkosi yami. Bese ngizoba kulesi. Nasi lesi. Lesi ke esethu sonke. Umfundisi, uthisha, ummeli, uyidoctor, njengoba udokotela ngiyazi kunenkinga ekhona kuwena. Udoctor. Nasi isigubhu esokumela kuwo wonke umsebenzi wakho. Siyaphinda siqinise izibaya zakho, ziqine zibe namandla. Siyaphinda selapha umuzi wakho wonke. Kodwa isigubhu sigcaba kuwena. Ukhuluma nawe njengoba uMasharks, shuthi ukhuluma nawe njengoba uMasharks. Wena uzosebenza ugeke kade ingazi yakhe isithunzi sakho leso, ngoba yonke into yakhela kuwena ngaphakathi mfowethu. Nase sibuya siza la. Hey, kunendaba lapha ngeke ngizobe ikhuluma, bethi kunenyoka umuntu wabo ophamisa uMamlambo lapha, ngikhipha inyoka koMamlambo emzini womuntu, esokukhipha inyoka noMamlambo ufakwa abantu okusho ukuthi